Kulesibhicongo kwadutshulwa kwabulawa izisebenzi zaseManye eLonmin ezazibhekishela imiholo. Kwaba isihluku esingakaze sibonakale ezandleni zamaphoyisa kusukela lelizwe lathola inkululeko. Lokhu kwaholela ekutheni kusungulwe ikhomishana kaFalam eyayizophenya ngezinto ezaholela kule nhlekelele. Kule khomishana amaphoyisa kuphika ukuthi asebenzisa indluzula ukuhlakaza ababhikishi. Le khomishana yathatha iminyaka emithathu ukuthi iphothule umsebenzi wayo bangama-56 ofakazi abavela kuyo. Kanti zingu-257 izisebenzi zaseManye ezalahlwa amacala okubulala ozakwabo. Kwaphela unyaka kunokubukana ngeziqu zamehlo embonini yezamandla emva kwalesibhicongo nokwaholela ekutheni owaqokwa njengongqongqoshe wezamandla ngaleso sikhathi Ramaphosa enze isivumelwano sokukhuphula imiholo yezisebenzi zaseManye nge1,000 kanye nebhonasi yezi2,000 eyayizongena kanye. Ngo-2015 ikhomishana yaphothula umsebenzi wayo yakhipha izincomo kuzo yaphakamisa ukuthi kuphenywe ngokuthi ngabe wayesilungele yini isikhundla sakhe wabengukhomishana wamaphoyisa ngaleso sikhathi uRamaphosa.